Max, will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Sanibonani ke guys, namhlanje ngifuna soklina khathela amazinyo angaklino. Nje kuhlezi kune traffic. So la esiyakhona guys ise eMhlanga eGateway ise Opulent Dental Studio nje ilapha kwi entrance yokuqala mawungena eGateway. Ngicela ukunixoxela indaba eningayibuzanga ke. uJundu lo oyimina. Cabangani uJundu omngaka wentombi boqala ukuyoklina amazinyo empilweni yawo. Kodwa ke shame ngichazekile bathe hayi cha ngeke uzosho ukuthi ngiyaqala. Shuthi bengekho bad kangako guys. And the polished teeth. Ngithe sengihamba ke banginikana ngama toothpaste amahala ave nkosami bethu awaphatha kahle amazinyo sengonika review ngokuzayo ngayihambela ngaye Clicks bengifuna into yokugcoba ebusweni ngoba nje sengaphila ngesunscreen kuphela so ngifuna ukuzama nangu the ordinary siboneni. And if you hear this sound, then go on bend your back, go on bend your knees, baby shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Namhlanje ngifuna ukulungisa ikhanda lami. Khathele ukuhamba ngesinuphi. Hlathi vele zibe ngakho. Asambeni ke. I'm sure nilindele ukubona sengenza ikhanda guys bavele bafike bathi 1 million. Awe ma. Okay, iprice yabo i-right imina nje nginamali. So ngathi ngizobuyela kusasa sengi-right emalini ngoba ikhanda lona mina ngicela ngilenzile ngifuna ukwenza ayibona. Ngiyakhumbula izolo ngifike ngajika lapha ngiyokwenza ikhanda. Hayi ngeke ingqondo ibuyile ukuthi ngeke phela sisi. Uyayibona njani ikhanda? Ngiyabuyela bafethu ngiyokwenza ikhanda lapha. Ngizokhokha lona imiliyoni. Kodwa ngiyazi bazongenza kahle. Hayi ngibaqile kiyo. Sengimuhle guys. Khona into encane ukuthi ngisafuna ukuthenga la e-Checkers before siyo-check-a in nama-girls. Idilekile impankeni. Thank you girl. Ubani? Not good food. Yebo, ufuna le afika leya. Ufuna le fika le. Chocolate baby, chocolate. Yebo. Good morning. Nayi ngomisa siya Zimbali. Ushaya kahle hle. 6632. Kwaze kwaklinike kodwa. Yes, Pamela, ngasemali Ha ngiyavuka. Throats are open. Banana my 2K, usibuye game usuyimise. Oh dale, oh usenke. Banana my 2K, usibuye game usuyimise. Ay dale, ama sekti ba. Tundani dale lana yana kinika la yopila. Ometa, ama sekti wa. Isiphoqo savocado bolile. Ngixoxeni. Ngiyacela. Wethe imali. Elisena shama drinks anjena.
Ngizokushaya titi. Lalela. Qasheni ngebhana. Ayinhle. Ngiyatshela. Angenzela. Uyithi Jwang? Ngiyayitsila. Ngiyayinoa. Ngiyayilaphisa. Uyayizwa lethu? Bethi mebe kuthola umsebenzi ebar. Awugeli wami uyithi wena phuma khona kucansi sazela besikini. Iyaqhaqhazela indlala edlala kodwa. Angiboni sisazo ebhishi. Angiboni isikhathi. Guys. Andinela bengingazina inani. Ngimekhaphele ukuthi ngibe yi-curie. So ngimekhaphile. Kahle kahle sifike ebhishi. Manje ngami ne-content ekumele ngifike ngiyenze khona. That's why ngidobishile. Ngiphafile ku-makeup. Waphasa gogo. Let's aside dish sesiyancane. I-content ngizoyenza somewhere. Yo nje yashiselanga. Bafethu angazi leya drink ifakweni wema. Hayi ngathi singalala mfana lapho kusamele siyobuka uJumbo ePlayhouse. Yo. Angazi ngizothi ngifika kanjani. I think nje bengamele ngiphuze lento. Bengiyathi ngancane. Shuthi ngayisa. Mina nginishiyele phokhe mase Sasa lesiphithi. Inde. Indaba ingavuleki. Ivaliwe. Unjani dalilana yona kunindlela yokuphila Sinzima omitha Thama sekuthiwa Unjani dalilana yona Ngcono wezihleli nombali. kunindlela Impilo yasebusuku yona bathi nawo amamitha Sanibonani guys, so namhlanje siya check out. Yo. Inhliziyo zibuhlungu. Bisamnandi weekend. Yeah. In. If I call up. Bye girl. Bye.